Sanibona ekugijimeni kwami ke sagijima indaba zamaforum ke sake sabamba ke abanye abafana abathathu kade bekhombe omunye umfana ngesibhamu bamephuca ifoni yakhe bamephuca ne laptop isikhwama nje ukuthi kwakuyisikhwama sasinefoni ne laptop phakathi bathatha sona bamkhoma ngalesibhamu balahleka kanti lo mfana usho ukuthi uzokwazi lokho ebachaza saze sabona ukuthi hayi lo muntu lo abamshoyo usibani bani lo hayi nangempela sambamba oyedwa omunye wakhipha omunye wakhipha omunye sababamba bobathathu base bethi hayi malume impahla ikhona sesixoxele phela nabo masixoxa nawe uhlala ungayikhipha impahla mawuzazi athi ke umfana ikhona impahla kuphela zadayisa khona umfana wangapha ngakini malume okuyena wayidayisa lezi impahla siyalazi ibhaya lafika naye kodwa sasikhona mhla kudayiswa ukuthi nje phela angeke sikwazi ukumkhomba lo muntu ukuthi ungowaphi mhlambe mangatholakala yena ngasho ukuthi obani ubani lo muntu amdayisela hayi acinga kumfana nje fast lona kubuye naye fresh abuzakala izinto uyambona ukuthi uyagoloza unenkani angihlangani nokweba mina mabethe ngumthola umuntu ongathenga lezi zinto mina ngamthola ayikho into engithintayo yabona lento uphakeme kucaca ukuthi nathi asinayo into ebambekayo esingathi masingathi simshayela yona ngoba ukudayisa nokuthola ibhaya akufani ukuthola ibhaya unampa abantu bafuna ukudayisa ifoni bafuna ukudayisa laptop bese yathenga lo muntu yena akangeni kakhulu mawubuka nje nawe hayi ngithi mina hayi akangashawa alikhombeka ibhaya lelo siye kulelo bhaya sibuye nayo kufone laptop sikubuyisele kumfana bese mina ngithi enhlizweni yami hayi lo mfana ngoba wangasekhaya ngizoke ngifonele ngizoke ngikhulume naye iqala umfana bese ngithi hayi angimiyeke umfana ngoba ngiyambona ukuthi une attitude vele angithola uyise ngoba uyise ngiyamazi funa ifoni yakhe ke lo baba ngize ngiyithole ngimdonse ngocingo baba niyaphila mne wethu hawu siyaphila yazi ngiyafisa ukubona kanje ukhuluma noThokozana lapha kwaMkhwanazi kwenze njani hayi udaba nje olungathini kodwa lu serious ngifuna ukuthi sikhulume ngodaba oluthinta indodana wakho usenzeni ke senithi wenzeni hayi cha ngiyafisa ke sixoxele eduzane ngimuse nje ukuthi hayi uyayithimula nje lento kaMabonani bese hayi ngizokuyoswa ngama sengihlelile angimiyeke hayi angimiyeke hawu ngakusasa njalo wayefona hayi ngiqhamuka ngapha ngaphesheya ukhona nekhaya ngizodlula kuwe ngithi mina hayi ngikhona ekhaya bese ngiphuma sengiyoma esangweni zela ukuthi asihlanganele esangweni ngifuna ukungena la ekhaya wangicasula namhlanje ngithi ngifuna ukumchazela ngondodana wakhe wangihila bese ngiyakuye ke laphana vele nami sengiyayihudula nje hayi ngifike ngimbingeleleke bese awuyibeke le ndaba yakho siswe hayi bese ngiyibeka cha sabamba abafana kanje ababephuca omunye umfana ifoni ne laptop yakhe bemkhombe ngesibhamu kodwa isibhamu sekuvelile lapho ukuthi hayi kwangesona isibhamu kwakuyitoys mase libuza ukuthi liphi bathi lali umfana thizeni wasesikhaweni naye uthi waliphucwa amaphoyisa kanje bese ke lo baba manje ungena apho wami ngithi mina awuphela uyangena mayekwazi ukuthatha izinto ayoyidayisa ayofuna ibhaya wena nje mangathiwa njengoba nginemshini yokugunda nje mina mangathiwa mina ngithi awungifuna umuntu ongathenga lo mshini wami usefuna ngafanele uboshwe wena hayi ngibona ukuthi uyangehlula ngithi mina cha bengibeka nje nami ukuthi awuthi ukummonithele eduze umfana hayi ayikho lento leyo thandwe namani ufuna ukumbulala mbulale nje umfana uyabona lapha ekhaya ama-fridge mathathu onke lama fridge amathathu agcwele inyama kunemshini njengoba ngubalela nje yokugunda utshani umfana uyakwazi uthatha umshini ayoyigunde lapha agunda khona leyo mali yakhe yini engamenza ukuthi aphuca abantu amafoni nama laptop hayi uyabona nje manje umuntu nimzondile endaweni kanjani awungabathe wayebhoka njalo wayengena emotweni yakhe wayedabula ngokhiya imoto wayifaka ureverse wayengishiya nefu leyintuli ehambe yoshona ukuthi ingane yakhe angeke izintshontshe ngoba kunama fridge amathathu onke agcwele inyama ingane neaccess yokuthi ithatha umshini iyoyigundela yona lokho ebuya nakho lapha egundeni okwayo hayi ngijike nami sengiphoxe ngiyaqala ke ukukhuluma nomzali especially nje lo wesilisa akhulume kanje kuyaye kube omama emvamisa abapikayo nje sithubeni ungazi ukuthi kwenze njani hayi zihambe insuku umfana ngiyahlangana nawe uyambona ukuthi umfana usho ukuthi uyise khona afika wayisho kuye ukuthi uThokozane halela ukukushaya uThokozane uyakuzonda awukubona ngisho ukuhlangana nami ukuthi hayi ushintsha ngisho ubuso ushintshe ngisho indlela kulight ugwayi phambi kwami uyabona ukuthi kuqonde nje ukungiprovela ukuthi angilutho hayi sihambe isikhathi lokho ngihlangana naye lo mfana nje hamba nalabafana babi lokho hamba lo mfana hamba abafana babi ngisho inhliziyo ngithi hayi lo mfana sihamba nabafana babi hamba nalabafana futhi bona ngqo laba ababekade betshontshe ifoni nalo yamfana ne laptop ngibona hayi la iskeme esodwa lesi sasibanjwa nje la wathi ngelinye ilanga nje ngeswa kuthiwa hayi
uthe ubamba omunye umama obephethe isikhwama lo mama uyohlonisa isitokofela wathi umkhomba ngesibhamu lesi kanti i-toys umama wabhoka wabathi uyawuhaxaza kwemfana ukwethoys uthi uyakhokha ethi uyamsabisa umama wathi nje lutho ngeke mfana kubangwa lesi sikhwama ke umama uyamemeza ngapha kubangwa lesi sikhwama umama uyamemeza baze baphuma abantu kwathi kuyabaleka umfana ngathi akukwazi nakugijima tavu umphakathi wawuphuma njalo wawukushekelela ngqi bakwebula baqonqotha kwaze kwasala nje kuwuthantashiya laphana kwaba khona imvelayo ke yabiza ambulance mayifika ambulance wathi umphakathi cha sifuna ambulance thina silinda amaphoyisa thina ngoba sigebengu lesi umama sifuna avula icala umama lokuthi kade banjwe inkunzi leye ambulance akime kancane akuzali umuntu la 30 umuntu la akuguli umuntu futhi nje akime ambulance la yama ke ambulance lokho idume lokho ke nje waphaquza kumfana waphaquza waze wayifela uyawazi ke amaphoyisa ayivena ayikho kwathi ngesikade ke yayiqhamuka ke ivena bathi bayamthinta bonke awuseyabanda athi amaparamedic ayamthinta amaparamedic athi seziyekile kwaphela kanjalo sekunzima ke manje ukuthi ngiye kuye lo baba ngiyomtshela ukuthi kanti ama-fridge yayisiphelele phi inyama esebamba abantu esebamba mama nje emphuca imali kanti umshini wokugunda awusevisi ngani so kusuke sekunzima ukuthi siye kuye umuntu so ngiveza ukuthini ke bafowethu ma umuntu ekutshela ngomntanakho ma umuntu ekukhuza ngomntanakho ekubonisa nje noma ngathi usibani useyabhema noma ngathi usibani useqomile noma ngathi usibani hamba nabafana abarong ake wena njengomzali uyihluphe ngengane ngoba abazali abanendaba khona ingane nje eziba nobhaka kusukela ngoJanuary kuze kushawe uDecember umama nje noma ubaba akaza uvule ngisho phakathi ubhaka wengane akawubuke nje ngoba kubalekela ukuthi ingane ma isathi iphumile iyodlala noma iseground noma inguphi noma isesitolo ukubuke nje ubhaka wengane uhogele unuke uyibuke nendlu yengane uphakamise noma trans ubuke na ku wardrobe lapho ukuthi kusenje ngoba wawuthengile wena azikho izinto eseyediwe seyithatha up le phone mina nje info zami lapha zingasi kahle ngisho lokho kuthiwa ama-earphone lokho ngangikubuza kahle ngithi akabani hayi kwakusekhona lokho kuthiwa ama-iPod ngalezi yakhathi ethi ufika na nje umlulu lapha ngibuze kabani hayi ngiyiboleke lapha kwamshimando ngithi ayihambe ngoba umshimando lokhuluma ngaye akasebenzi usene-iPod yena sekwazi ukuyiboleka abanye ayihambe nje leyo nto le basebazi ukuthi eyi umalume laphana ubaba lapha ekhaya akabhedelwa ngoba ngibalekela khona lokho so ma unenhlanhla kukhona umuntu ozokutshela ukuthi ingane yakho ngathi iqome eNigeria ingane yakho ngathi isiqome ePakistan yethuka nawe njengomzali ungasho awunake zakho naka nje zakha ngazi ukuthi namfunani ngoba ingane yentombazana ingane yomfana iyohlezi kuphicana yentombazana iqhamuka isikhulele wena mama nawe baba ungakazi ucabanga nokuthi sekukhona nje isesheli kanti sekweshelwe kwaze kwaqoma kwaze kwayolala kwaze kwamitha le isize yafike ungeni isize yafika ngisho cocaine isize yafika ngisho isibhema ngisho ingidi kodwa wena akazuyibona ishungisa ngisho usikilidi ngoba izingane ziyakwazi ukuthi zibe phambili ngathi nolwazi baba wangitshela ukuthi kunemshini ekhaya wangitshela ukuthi baba kunama-fridge agcwele inyama namanje ingane ayikho yashona ingane iwashiya ama-fridge ngoba ingane iyafana nenja ngisho ungayithengela la inja ngisho ungayithengela ukuthi amadogmo uyithengele konke lokudla okusemathini nokuyekudayiswa ezitolo lapha kodwa uyifiqisa ihudula isikhumba uyifiqisa ihudula ipampers udide ukuthi yayeke ukudla okunempilo yahudula ipampers lezingane yahudula isikhumba ongasazi qhamuka isiphethe ugalo wembuzi qhamuka isiphethe ugalo wesilwane thizini kanjani so ngibengiveza nje bafowethu ukuthi ma umuntu exwayisa ngomntanakho ungamzoni kodwa thani nje ngizoke ngithi ukubukela eduze ngimbone eduze akekho umfana emhlabeni washona ngeke ngihlangane nje noyise walomfana akukho nakuyiqala indaba ukuthi wena wafelwa ingane ngenxa kanti kuba umfana wambiza nje wamkhuza wathi cha uthokozana lapho ngitshela ukuthi wena usudayisa impahla zokwebiwa yabo leso siyalo kunalokho ubaba wangenza mubi mina enganeni yafa nje ingane ngizondo bayazi ukuthi ngizophazamisa ngiyayenyanya kuphume emagameni kayise lokho ayikho emhlabeni namanje.